Yabona ke mina ngijabule ngoba sesifikile la ekhaya. Ekugcineni size siwuthola umuzi esizohlala kuwo. Kumele thina silinde uNeli noMbali. Yabo ukuze bezositshela ukuthi singashintsha kanjani la ekhaya njengoba sibasha phela kulomuzi ubona kanjani. Ya, ukubalekile ukuthi silinde uMbali noNeli. Thina ke singabe sibona ukuthi senzani. Yazo menza uqinisile mfethu. Ziningi ngabe izinto esingazenza kule ndla yabo njengoba nje. Yazi mfethu usakhuluma lento esingayenza. Yabona mina sengutholile mina umsebenzi engizowenza la ekhaya. Ngisawushisa lo Jodi lo. Ngizongishaya ifolisha oba kade vele ngigcinile nokubheka. Ngizobona uma ngiqeda kushisa uJodi. Akunankinga mfowethu mina ngikhathele ngisazophumula la. And then mandini ngeke mfowethu menzi konke wrong la. Angazi noma mhlawumbe ngenza ukuthi mhlawumbe angibhemile noma kanjani kodwa konke wrong lapha edramini. Okay, ngicela uphuza amanzi ngoba kahle manje uyangidinga angikuzi ukuthi uthi. Menzi ngiyakutshela khona into wrong edramini njengoba kade ngishisa uDodi idrama limanelayo la zinyakazela nje. Angazi nogolo wami ukuthi ukuphi kodwa ngiyakutshela menzi kukhona into wrong edramini. Uma ungangikholwa menzi hamba uyosibhekela menzi kodwa khona into wrong lapha edramini. Nakho ke nje mina yonke into okuhlala i-wrong alikho idramini yami lelikaze mhlawumbe udinga bona ukuthi ubheme ngoba right. Wena menzi stop wena. Ngiyakutshela ukuthi ngidama inyakazile lapha phandle wena awuzi. Awungikholwa. Usungicasula wena. Asulona le ndaba yagwayi wama ngutholi. Nawe inkinga yakho ubhema too much. Mhlawumbe mangathi ukwehlisa unga right. Ngibhema too much. Yazi kube khona uNeli la ngabe uyangikholwa. Na angazi ukuthi akasafiki ngani. Ukuthi ubambezeleke phi nama ngimasi. Kodwa uNeli ngiyamdinga. Ehlisa umoya. Uyazi ukuba wena ubonele nje ubungeke uzungitshela ukuthi abehlisa umoya. Kodwa noNeli akasafiki ngani ngixoxele yena ngcono mhlawumbe yena uzongikholwa ngoba phela njalo uma ngixoxela yena wena umuntu ongikholwa wena ungikholwa njalo mangitshela mina into wena ungikholwa. Bafethu khona desane kuhlalile vele? Akukho besakuhlelile. Ukuthi nje unathi uthi kunezinto ezistrange la ekhaya. Mhlawumbe ngabe senichazela. Guys, ngichaza ukuthini izinto ezistrange kanjani? Hey sithando sami. Yazi angeke uzo understand. Yazi into engiyibonela
ngifisa ngisokuthatha i-walk ngivete ngisuke la ngihambe nje manje. Awufuni at least sithathe wakhona uzoba ngconywana. Sithando sami, that is a good idea. Hey, yabona into engiyibone la, you won't believe it. Hey, ngiyakubona indawo yakho right. Yazini, asivele ngisahambe khona ngizokuchazela abantu ukuthi la ekhaya kwenzakaleni ngoba umenzi la ubela endlini ngabuye ngazomchazela istory akazange ngikholwe. I'm sure wena uzongikholwa. Yes, ngahamba vele nami ngidingishawa umoya. Okay, mali siyabona sanibona manje. Okay, manje. Max, ungitshela ngempela kwenzakalani? Hayi, wembali nami ungibona confused njengawe. Phela ungene egijima la ephethula ubanzi uthi idrum lenyakazi. Ngicauthi lapho sashiwe nami. Idrum lenyakazi. Lenyakazi phela. Nami ngiconfused njengawe nje. Uthi kodwa ngempela kaseGoli ngekhaya. Angazi mina kodwa iyangiwarisha lento. Uthi awucabanga ukuthi usimisa udokotela? Hayi, kodwa nalokho obengumqondo omuhle phela nangizamboni futhi ayikho nje umuntu estrange engiyibona. Hayi, yabona seyikhona lento. She's my ride or die, vela ke komunye. Noma ngihlele ekhaya ngihlale ngicinga ngawo. Noma sengashona ngiyofika kumnyama. Ngakhetha kweningi intombi iphelele. When would you die for the nigga manje ke my baby sengiyabusa. Hey, when would you die for the nigga manje ke my baby sengiyabusa. Lento leyenzeke lapho esisanda kufika khona mina iyangiqala. Angiqondi. Kwenzakalani ngavela? Uthe ngisahleli nomenzi yabo. Ngase ngibona uDoti endlini. Ngase ngicabanga ukuthi ake ngiwuthathe lo Doti ngifike lapha phandle ngifike ngoshisa. Mangifika lapha edramini ngifike uDoti ngiyawufaka. The moment nje ngiqhuza umentshisi ngishisa kusho. Lase linyakazela nje idrama. Ngaqakeka ukuthi kwenzakalani lazi nyakazela kanti iqale nje ngashaqelwa yinywele nami ngangaqonda ukuthi kwenzakalani. Ngaze ngabona ukuthi angibaleke bese ngithatha uluku ngimfaka endlini. Kwenzakalani yonto? Sithando sami nabangazi.
And into engicasula kakhulu ukuthi umenzi akangikholwa kodwa ungibonile ngene endlini ngigijima. Awucabanga ukuthi mhlawumbe nenyongo? Oh, mina nginenyongo sekumele manje ngiphuze ucastor oil noma ama-brookless ukuze ngikhiphe inyongo. Ngiyayazi into engiyibonile. Hayi ukuthi kukhona ukuthi ucabanga ukuthi mhlawumbe ucabanga kakhulu ne-stress. Sithando sami. Mina nginaso i-stress. Ngiyayazi into engiyibonile. And ngiyazi ukuthi uyangikholwa. Deep down kuwena khona lento okungitshela ukuthi nje uyangikholwa. Bolo. Uvaleleleni ekamereni. Wahlala wedwa nomntana Mosa. Wasokuba ama-move ngale. Ha. Uvaleleleni. Right? Okay. Oh. Sebezodlala kupha. Ngizokufakela manje. Ufuna ba? Papa. Okay. Ufuna ba pomo 1? Yampoke. Batsam? Kuyacishwa yini?
Bye.